uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga Baba wethu ongcwele ukuvuka kulolu suku lanamuhla. Siyabonga ukulondolozwa, siyabonga ukugcinwa. Sibonga Nkosi ukubiyelwa. Sibonga konke okuhle Nkosi osenzele khona. Siyabonga Somhlekazi ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, sizofunda izwi lakho-ke manje. Thulisa yonke imisindo Nkosi ey'nhlizweni zethu. Uvule iy'ndlebe zethu zikamoya. Uvule ney'ngqondo zethu. Hlanze Nkosi ulimi lwami ngisazodlulisa umyalezo. Uhlanze nonembeza nenhliziyo. Nkosi, izizindlo zami zonke ziphathwe nguwe. Ngiyacela egameni lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngiyakhuleka-ke Nkosi, ngikhulekela ilona lowo ozothola ithuba lokulalela ukuba ngempela size siqaphele. Nkosi, ngoba yilokho ofuna sikwazi namuhla. Udumo lungolwakho lukufanele. Nesibongo Nkosi zengizakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyahlangana futhi-ke namhlanje emoyeni. Kade eGauteng, sibe nemvuselelo eGauteng. Hey bazalwane, ngempela kulesi sikhathi kumele siqaphele. Izwi sizolifunda namhlanje sizolithola encwadini Matewu chapter 24. Soqala ukufunda verse 15. Kufundeka kanjena-ke bazalwane. Matthew 24 from verse 15. Kufundeka kanje. Ngakho-ke nxa nibona amanyala nencithakalo eshiwo nguDanyeli umprofethi emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni. Ophezu kwendlu angehli ukuyothatha okusendlini yakhe. Osensimini angabuyeli emuva ukuyothatha ingubo yakhe. Kepha maye kwabakhulelweyo nabancelisayo ngalezo zinsuku. Khulekani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika nangesabatha. uJesu Kristu uyinkosi. Ileli zwi-ke bazalwane esiphiwe lona kulolu suku lwanamhlanje. Isihloko-ke sithi masiqaphele. Isihloko is just a warning ukuthi masiqaphele. Siqaphela ini-ke bazalwane? Siqaphela kanjani? Iyashokela incwadi uDanyeli kuthiwa sirifeywa emuva encwadini kaDanyeli, lapho eqaphelisa khona ngezinhlupheko ey'nkulu ezizoba khona. Uthi-ke obhala encwadini kaMathewu, uthi uma sibona kukhona isayini evelayo bazalwane. Sikuyo-ke leyo sayini njengamanje. Sikuso leso sikhathi njengamanje. Isikhathi sokuqaphela. Ngoba sekubonakale isayini ethize. Enhlizweni yami ngiyacabanga nje ukuthi sonke siyayibona amanyala, siyayibona incithakalo. Kumanje nje kuzo lezi iy'nsuku liyana siyabona iy'khukhula. Abantu bayalimala, bayashona, abanye bayamuka namanzi. Siyabona izibhelu kade kunokulutha nje ngaloya nyaka. Abantu babeshisa nje amabhilidi, bechitha nje izinto. Uthola ukuthi make kwaginqika ithrakhi, abantu bazoza bazoyitapela kunokuthi basize mhlawumbe umshayeli. Banaka ukuthi abazitapele. Bazalwane, izinto lezi
esingayigrupha njengencithakalo. Bese siyabona amanyala amangalisayo kuzo lezi y'khathi kuyantshontshwa iy'ngane, ziyadlwengulwa, ziyabulawa, besifazane bayakajwa, bayabulawa. Izimpi zenza ukuthi nje simangele bazalwane, usuku nosuku kukhona okusha esikubonayo ukuthi sibone ukuthi isikhathi esithize lesi esesikusona. Uma ungumntwana kaNkulunkulu ulifunda izwi, uyabona ukuthi isikhathi sini lesi. So lithi-ke leli zwi masiqaphele, lithi uma ufunda nje, ufunda yonke into, noma ngabe ufunda leli zwi ubese ubona iy'ndaba noma uzwe kukhulunywa usetekisini, uyabona ukuthi amanyala nencithakalo. Izolo ngithe uma ngiya esikoleni ngiyolanda ingane, uma ngivula iredio kukhulunywa ngengane yayolengisa ingane yakubo esihlahleni ngasemfuleni. Yini leyo bazalwane? Yini leyo? Amanyala incithakalo. Sesiyabona ukuthi sikusiphi isikhathi. Bese liyaqhubeka-ke leli zwi lithi khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni. Uma ungumntwana kaNkulunkulu, yiso lesi sikhathi sokukhuphukela entabeni. Uma ungumzalwane, yiso lesi sikhathi sokuthi ubalekele kwi-shelter. Ithi incwadi idwasi nedwala. Siyalazi idwala lethu, idwala lethu liyinqaba yethu, siphephela kulo thina. Amadwala akavame ukuba sey'ntabeni noma wona enze kube yintaba. Lithi leli zwi asibalekele specific abantu abathize, uhlobo oluthize lwabantu okumele libalekele ey'ntabeni. Le nto ekukhulunywa ngayo la yinto ekhona umhlaba wonke, yehlela izizwe zonke. Kodwa kubalwa uhlobo oluthize lwabantu okuyibona okuthiwa babalekele ezintabeni. Uyakhwalifaya yini ukubalekela entabeni? Kunezinto okufanele, iy'mpawu okufanele sibe nazo ukuze sikwazi ukubalekela ey'ntabeni. Kunezinto okumele sizenze, ama-qualities okumele sibe nawo ukuze sikwazi ukubalekela ezintabeni. Athi-ke uvesi 17, athi ophezu kwendlu angehli ukuyothatha okusendlini yakhe. Uma lesi sikhathi sikufica usuphezulu endlini, ungabuki emuva, ungasangena endlini, ngoba endlini mhlawumbe kukhona into engafanelekile ozothi amandla akho aphele. Usho njalo iNkosi uJesu ngelinye ilanga isesixukwini ithintwa umphetho wengubo ngowesifazane wayenomobho. Uthi ngizwa amandla ami esuka, khona ongithintile. So nawe kukhona izimo ezidinga ukuthi ungasabuyela la uqhamuke khona. Ngikhumbula ukuthi izazi zaseMpumalanga ngokweBhayibheli zadlula kuHerodi zisafuna umntwana. Zithe mase zimtholile umntwana ukuthi ukuphi, zayalelwa ingelosi ukuthi zingasahamba ngendlela ezize ngayo. Injalo impilo yomntwana kaNkulunkulu, umsindisiwe, omuye waphenduka, wasindiswa. Indlela yakho ayibisahamba la kade ihamba khona. Awuphindeli emuva, kodwa uyaqhubeka. Kunemhlabelelo othi khethe yakho ngoba indlela zimbili. Lezi iy'ndlela zisuka ekungazini bese ziya ekwazini. Then uma ngabe usuwazi, uyayishiya i-main road, uthathe indlela encane uhambe ngayo.
noma bangaba baningi kanjani abasendleleni enkulu nebanzi evulekile, wena ngoba ukhethile uyahamba kule engumngcino, ngoba wena usufundisekile, uyasazi isiphetho sayo. Uma ngabe-ke bazalwane sekufika la kufanele ukuthi ungasaphindeli emuva, mhlawumbe endlini yakho kunabantu abamphikayo uNkulunkulu, mhlawumbe endlini yakho usulungiselelwe idili lokuthi uzokwehlisa ngesiphuzo esingavumelekile kumntwana kaNkulunkulu. Mhlawumbe uzothi uphindele ubese ufika ubambeka. Kuhle ungasaphindeli endlini, ungayi kothatha lutho. Ingani uJesu usitshelile ngale kuMathewu ukuthi asiyokuphatha ngisho namajazi amabili, asiyokuphatha ngisho ney'mpahla zokuphendulela, ngoba yena udinga thina sikhethe indlela engumngcino, silandele yena. Yena udinga nje sithathe isiphambano sethu simlandele. Akadingi igolide lethu nesiliva lethu, akadingi iy'ngubo zethu ezibende namajazi ethu amahle, akadingi iy'ngubo zethu ey'durayo, kodwa udinga thina simlandele. Thatha nje isiphambano sakho. Isiphambano sakho is whatever eyinkinga kuwe, ulandele uJesu ngoba usenza sibe lula. Athi ohlabelelayo kulezi iy'nsuku, liyangibusisa kulezi iy'nsuku leli icule lithi, asingathiyeki ngalutho. Ungathiyeki ngalutho awukwazi ukuthi uthi lithi izwi uma usubeka isandla egejeni bese ubheke emuva. Cha, qhubeka ulime uye phambili, ungabheki emuva, ngoba uzothi ubheke emuva uthole ukuthi ukhula selihlumile, bese uyajika uyoqala emuva, kanti kumele ngabe uyaqhubeka. Bazalwane, ithi-ke le ndaba siyaxwayiswa la, sifanele siqaphele. Ithi-ke le ndaba osensimini angasabuyela emuva ukuyothatha ingubo yakhe. Kusho ukuthi awusafanele uphindele la akade ukhona. Kufuna le ngubo ikusinde endleleni ungakwazi ukubaleka. Funa ufike uthi uma ungabe usuka phezu kwendlu ungene endlini, uthathe iy'ngane ubaleke nazo zikusinde. Kanti zona mhlambe zizohamba y'bheke emuva. Kuye kwaba nesikhathi ngapha emakhaya kwaba nempi yombango nje endaweni yakithi. Kwakulalwa esikhotheni, kwakungalalwa ezindlini. Wawuba nenkinga uma unengane, ngoba ingane yayingakwazi konke lokho, yayizovele ikhale bekuzwe benizwe banibulale. So lithi-ke leli zwi uma liqhubeka lithi, kepha maye kwabakhulelweyo nabancelisayo, abayukwazi ukubaleka kahle. Uma uncelisa awukwazi ukukhohlwa umntwana wakho. So uma ngabe uncelisa kuya ngokuthi imuphi lo mntwana omphethe. Awukwazi ukubaleka nomntwana omncane ngoba kufanele uphathe izinto ey'ningi. Nje generally masibuka namhlanje, uma ngabe uhamba nengane uphatha, ufaka imbeleko, iblanketi, amanabukeni, ukudla, yonke into kufanele uthwale imithwalo. Liyadabuka-ke leli zwi, liyasidabukela ukuthi uma ngabe sizoba ngabantu abazoba nemisiko, sincelise imisiko. Uma ukhulelwe vele ufikelwa isikhathi sokuthola umntwana, uba nemihelo, ube nemisiko, ugongobale, ungakwazi ukubaleka. Liyasixwayisa leli zwi kakhulu, alisho into enormal, lisho ukuthi uzwelo ngabantu bakini abangavumanga uJesu. Uzwelo ngabantu umphakathi wakho ohlezi kuwona ongalifuni ivangeli. Uzwelo ukuthi hawu Nkosi yami, mhlawumbe usibani besengaphenduka. Uma sekufika isikhathi sokuthi ukhuphukele entabeni, khuphukele entabeni. Bese-ke lithi-ke leli zwi uvesi 20 wakhona, khulekani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika nangesabatha.
Iyangihlupha-ke le ndaba ukuthi indaba kukhulunywe ngobusika nje to start with. Ngase mangibuyisa ingqondo yami ngibheka ubusika ngamehlo enyama. Ebusika kuyaphuza ukukhanya, ubumnyama bude kunokukhanya. Ebusika kuyabanda kakhulu. Ebusika nje akulula nje ukuthi uvele uy'dele uphume uhambe. So uma ngabe kuzofika lesi sikhathi, nakanjani sizofuna ukuthatha amajazi ethu, kanti mhlambe amajazi ethu anamazeze, mhlawumbe aney'ntwala, mhlawumbe aney'cabucabu ezizosenza ukuthi singafinyeleli noma singakwazi ukuhamba sikhuphukele entabeni. Uma ngibheka ukuthi kuya ngani kuthiwe ngesabatha, eyi bazalwane, usuyikhuluma ngelinye ilanga leyo. Indlela echazeke ngayo kumina engizwise ubuhlungu obumangalisayo. Angazi noma ku-correct-wa mina noma si-correct-wa sonke. Thina-ke esikhonza ngama-Sunday, esithi isabatha lethu lingama-Sunday, siyagijima sifune ukuyongena ezindlini zokukhonza, siyongena, singene siphume. Singene nje ukuthi ngifikile, bengikhona esontweni. Size sithi besikhona esontweni, singangeni enkonzweni. Sizibambezele ngezinto ezingenamsebenzi. I-presence yami esontweni ngingekho enkonzweni. Angazi noma ngizwakala. Ukuba khona kwami esontweni, kodwa inhliziyo yami ingekho la, angeke ngize ngizwe nanokuthi sekuthiwa sibaleke ngoba ingqondo yami ayikho la. Angizukugxila kakhulu lapho bazalwane. Engifisa ukukusho nje kulolu suku lwanamhlanje ukuthi asiqaphelisise, bantwana bakaNkulunkulu, qaphelisisani bese niyakhuphukela entabeni. Nibalekele entabeni. Angisho la entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngisho la ku-safe khona. Ngisho la ku-safe khona. Bazalwane, amabandla sizowashiya la. Akusiyinto kumele sibambelele kuyo. Thina kumele sibambelele edwaleni. Ukuthi noma kufika isivunguvungu singathikamezeki. Ukuthi noma kufika amanzi amaningi, uma ubambile, uma ube ne-firm grip, ubambile, angeke ukhukhuleke. Mina ngisho noma ngabe izimo zempilo ziyakuthanqaza le nale, uma ubambelele ngeke usuke. Kunomhlabelelo osecilongweni, angisazi ukuthi unamba bani, uthi amazi ayangikhukhula uma ngihlukana nedwala, aze athi uqinisa umphefumulo wami, kuwena ngiyonamathela. Nangu Nkosi uJesu uzile emhlabeni, wavula izandla, wathi izanini kimi nonke enikhathele nenisindwayo, ngizoniphumuza. Wathi nizophosa nina kimi ijogwe lenu, ngoba mina ngiyanikhathalela, ngizolithwala, nina nithathe elami ngoba selilula. Inkosi uJesu ikusho lokhu ngoba inqobile. Inkosi uJesu ilingiwe emhlabeni, yahlupheka, kodwa yafa, yanqoba. Ilokho asipha khona. Mayithi asithathe elakhe ijoka, usipha ukunqoba. Akagcini lapho. Uthi balekelani entabeni. Lithi izwi ngale kuDuteronomy lithi idwala lethu nezitha zethu siyalazi. Ngikhumbula ngisakhula
kwamakhelwane kwakunenja, umdlwane omncane actually, kwakuyinja encane kakhulu. Kusho ukuthi yayithanda ukudlala, thina sasinga-understand-i ngoba nathi sasibancane kakhulu. So sasithi njalo uma ngabe sidlula isilandele lenja, sesogijima sesibheke emuva. Uthole ukuthi uwiswa nayinto ebingeke ikuyise ngoba amehlo akho asenjini. Wena kodwa uyagijima uyabaleka. Linjalo lelizwe, bazalwane. Uma lithi singabe sisaphindela ezindlini, singabe sisayo kolanda ingubo, singabe sisabheka emuva. Ingoba iNkosi uJesu yazi ukuthi thina sesaphuliwe, sikhishiwe ogibeni. So asigijime sibheke phambili. Siyaqapheliswa la ukuthi uma usufumana umusa wokuthi ugibelo wephuke kade ucushiwe, lwaphuka ugibe, musa ukubasabheka-ke emuva. Gijima ubheke phambili. Ngike ngalalela njengoba kade enkonzweni eGauteng. Ngilalela nje i-theme, ngicabanga ngezindlela i-theme. Nizoyikhumbula-ke nonke ngoba ikhona la. Inhliziyo yami ithi, heyi Nkosi yami, ithi ayifane le theme ne-theme eyayisey'nkonzweni zabasha. Ithi ayifani ne-theme esasiyilalele ey'nkonzweni zabasha. Lapho kufanele ukuthi uzidele. Uma ngabe uqala ngesiphetho, awazi ukuthi kunjani phakathi nendawo. Kodwa uqala ngokuthi mina ngifuna ukufika laphayana. So uyazidela, uyazinikela, uyaziphonsa. Ngokunjalo inkonzo le imvuselelo yaseGauteng isho lokho ukuthi kimina ukufa kuyinzuzo. Ngoba sengifikile entabeni, sengifikile iphelelisiwe incwadi. Manje mangibheka ukuthi ukuphila kunguKristu kodwa ukufa kuyinzuzo. Bazalwane, sinendawo esibalekela kuyo enguKristu. Okuzothi endleleni sibaleka noma ngabe kwenzekani sobe sizuzile ngoba sizobe singazange salahla lutho noma sathwala lutho. Ngike ngakhuluma ngento yokuthi sizofanele sibe ngabanjani ukuze singene kulokhu kuxwayiswa sikwazi ukukhuphukela entabeni. Ngike ngathi ngifunda ngale kuZakhariya, ngathola into eyayithinta nje inhliziyo yami evikini. Iyithi-ke le ndaba uZakhariya 8, isithembiso sokubuyiswa. Lapha kuvesi 16 kuthi yilezi zinto eniyakuzenza, khulumani iqiniso, kube yilowo nalowo nomfowabo, nahlulele izahlulelo zeqiniso nezokuthula emasangweni enu. Ningacebi okubi ezinhliziyweni zenu, kube yilowo nalowo ngomakhelwane wakhe. Ningathandi izifungo zamanga, ngokuba lezo zinto yilezi engizizondayo, kusho uJehova. Uma ngabe-ke uqhubeka laphaya evesini 19, kukhona ekugcineni uphathi ugcina uthi thandani iqiniso nokuthula. Asingeke sikwazi uxolo, ngithe uma ngisakhuluma ngokuthi ophezu kwendlu angabe esabuyela endlini. Ngabala ukuthi imindeni yethu ayihambisani nathi. Uma ubuyela endlini uzothatha ini? Ngisho mina abantwana bethu, abayeni bethu, amakhosikazi ethu, kwesinye isikhathi abahambisani nathi. Uma sengibuyela endlini, sengiyibonile ingozi ngibuyela endlini, ngizothatha bani ozongikholwa? Kwavuka indaba kankosikazi kaNoah. Hayi, ngiyaxola, yes, yes, nkosikazi kaLoti, nkosikazi kaLoti.
ukuthi enhlizweni yakhe, ngokusho ngokubuka kwalamavesi, i-association, wehla endlini, esekhishiwe wabekwa phezu kwendlu, wangena endlini yena ngenhliziyo yakhe, waphenduka wabheka emuva. Khona-ke incwadi engisanda ukuyifunda nje ethi akavumanga ngisho ukuphuma. Manje uma kuthiwa wahamba, kusho ukuthi part of her yayifuna ukuhamba nomndeni, kodwa i-part of her yayigxilile lapha eGomora. Kuthiwa-ke waphenduka insika kaSawoti, okuthiwa isakhona namhlanje. Bazalwane, izinto esizenza ngezizindlo zethu, izinto esizenza ngey'nhliziyo zethu, izinto esizenza ngobuthakathaka benyama yethu. Ngike ngakhuluma ngokuthi uzoba nozwelo, ufuna ukuthi, awu Nkosi yami, mhlawumbe usibanibani besazophenduka, umzwele. Lithi osensimini angasaphindela emuva. Lithi kepha maye kwabakhulelweyo nabancelisayo. Laba abasezwe imsiko ngabantu abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Labo abasezwe imsiko ngabantu abangafuni ukukhonza uNkulunkulu emindenini yethu. Siyabuzwa ubuhlungu, kodwa kube khona la kufanele ukuthi umzanyana ahlukane nomama ngenxa yalokho, ukuthi ngempela uNkulunkulu uthe umuntu uzoma yena yedwa phambi kwakhe, noma ngabe uney'ngane eziyishumi, noma ngabe uneyodwa nje, uzinyo bulala, awuzukuma naye ekwahlulelweni, uzobe usuwedwa vo. Imisebenzi yakho ayizukuhlanganiswa neyomunye, izobe kungeyakho nje wena wedwa. So singabathanda abantwana bethu ngendlela emangalisayo, singafuni lutho ngabo nje la emhlabeni, kodwa okusalayo kukhona la bezoyimela khona bodwa. Lithi-ke leli zwi, maye kulowo oseneyinseka, loyo osikwayo, ozwa imihelo. Maye kulowo osagongobele esikhundleni sokubaleka, usagongobele wena ngemsiko, ubuka umakhelwane, uzothi ngimshiyelani, ubuka mhlawumbe umntwana wakho, hawu ngimshiya kanjani nje owesisu sami, kodwa kade umtshela zonke iy'nsuku athi eyi mani inkolo le into yini. Bazalwane, asiqapheleni. Okufundayo makaqaphele. Into engiyithanda kakhulu ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nomuntu nomuntu nomuntu. Isimangaliso engike ngazindla ngaso ey'nsukwini ukuthi how massive God is. Mkhulu kangakanani uNkulunkulu. Uma nje ngihlabelela lecule lithi umkhulu, simakade inhliziyo yami iba nokumangala. Ngimangaliswa ukuthi mkhulu kangakanani lo Nkulunkulu owazi umuntu ngomuntu. Sibaningi kangaka nje asazani. Ngisho njengoba sithenga kule mall yethu ela iduzane, asazani ngoba sibaningi. Wazi one person mhlampe esixukwini, mhlampe kubantu abawu-50 wazi one person. Sibaningi, ngisho kuthiwa sisebenza ndawonye, asazani. Kodwa uNkulunkulu uyasazi ngamunye ngamunye. Azi ngisho ukuthi izandla zakho zinjani. Azi ukuthi iy'nkophe zakho zingaki. Amashiya akho mangaki, iy'nwele zakho zingaki. Azi nokuthi iy'nsuku zakho zokuphila zingaki. Azi nokuthi amahlanu ozodlula kuwo mangaki. Aze azi nokuthi uzofa kanjani. Ingimangalisa indaba kaMose ukuthi uNkulunkulu wathi ima lapha, wamnikeza the last favor. Uyazi ukuthi i-favor yokugcina uNkulunkulu ayinikeza uMose kungeyona eyokugcina, ngoba eyokugcina wamthethelela wamngenisa. Ngiyakholwa.
kodwa eyasemhlabeni ukuthi ima kuleya ntaba ubuke lelizwe elihle ebengithi hamba ungenisa abantwana baka-Israyeli kulona. That is the best uNkulunkulu ayenza. Nathi namhlanje uNkulunkulu yasinika lelo thuba. Ziyakhuluma iy'ncekukazi ney'nceku zeNkosi zisitshele ngobuhle bezulu. Sibuke silibuke ngamehlo enhliziyo. Sibone ubuhle esibekelwe. Bese siyajika singena endlini. Sijike ensimini siphindele ekhaya. Bazalwane, ofundayo makaqaphele. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzolicacisa komunye nomunye. Asikhuleke. Babe egameni leNkosi yethu Jesu Kristu siyabonga izwi lakho. Siyakholwa Nkosi ukuthi lizowenza umsebenzi. Sizoqaphelisisa bese sibalekela entabeni njengabakhethiweyo bakho. Siyabonga Nkosi ukuthi uyasondla ngempela isinkwa sethu semihla ngemihla siyasifumana futhi siyasikhulisa, siyasinarisha. Futhi Nkosi singasuka kuwe siyephi ngoba amazonke okuphila akuwe. Siyabonga Nkulunkulu wethu, sinikela bonke ababuthakathaka enyameni abakulo leli khaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova nasemhlabeni wonke nje Nkosi. Uthe wena ezwini lakho uNkulunkulu wenyama yonke, wathi akukho okwehlulayo. Wathi-ke Nkosi wena welapha zonke nezifo zethu. Wathi watshatha ngisho ubuhlungu bethu. Nkosi sibambelele kulezo zethembiso ukuthi uzobaphilisa. Abanye Nkosi babuthakathaka emoyeni. Nkosi uthe wena ungumalusi omuhle. Wathi uyasiholela nasemadlelweni aluhlaza. Wathi uyawunelisa Nkosi umphefumulo. Baba wethu ongcwele, yenze njalo nangawo lo mkhuleko. Baba wethu ongcwele, abanye basosizini, abanye basey'nhluphekweni ey'hlukahlukene. Uthe wena Nkosi eletha ijoke elilula, wena usulithathile elinzima kuthina. Ngoba uthi asiphose kuy'inkathazo zethu uyasikhathalela. Wathi noma ulimazile Nkosi uyaphilisa, uyapholisa. Baba wethu ongcwele, sibambelele kulezo zethembiso. Sondle-ke Nkosi ngezwi lakho elingukuphila lize libe ukukhanya nasezinyaweni zethu. Sikunika udumo-ke ntambama. Busisa yilowo nalowo ozothola ithuba ukubalalele bese ukhulume naye. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane. Inkosi imbusise ngamunye. Ngithanda nje ukudlulisa kakhulu bonga kubo bonke abasithwalile ngomkhuleko. Ngidlulise nabayithwalile laba abahlala phansi. Uma kumenyezelwa nje ukuthi inkonzo ikuphi bayikhulekele leyo ndawo. Bazalwane, siphiwe amandla okunqoba ngenxa yaleyo mkhuleko. Ningayeki. Noma ngabe ukhohliwe uma ukhuleka, just say that prayer. Uyisho usuhambe endleleni uthi Nkosi, omubi akanasabelo kule nkonzo. Ilokho nje sikudingayo noma ungasafikanga wena. Ngoba asizile kumuntu, kodwa size kuNkulunkulu uqobo lwakhe. Uthe iNkosi uJesu uma ilenga esiphambanweni inikela umphefumulo wayo esandleni sikaBaba, kwadabuka isihenqo ukuze sizingenele thina endaweni engcwele sixhumane nosidalileyo. Yilokho nje bantwana beNkosi, lokho nje bazalwane bami. Siyanithanda kakhulu, kodwa uJesu umthanda ngaphezu kwethu sonke.
niqhubeke nisikhulekise, niqhubeke nisikhulekele, niqhubeke nokusaphotha umsebenzi kaNkulunkulu. Simele ukuyidla indawo, siyidlele uNkulunkulu lapho la sinyathele khona. Ngoba uma wena uzothula, usho njalo uModekhayi esho ku-Esta, ithi uma uthula, ukusindiswa kwesizwe kuzovela kwenye indawo. Mina ngithi uma uthula wena, isitha sizodlondlobala ngawe. Qaphela-ke, uJesu Kristu inkosi, ngiyanithanda.